Wazala premature. Yes. Amen. Wavele wafikelwa uhele. Yes, Jesus. Wazala umntwana. Amen. Verse 20 ma. Ngesikhathi sokufa kwakhe, abesifazane ababemi kuye bathi kuye, ungesabi ngokuba ubelethe indodana. Bazama ukumduduza. Esezofa lo wesifazane. Amen. Bazama ukumduduza naye uzele indodana. Yabona ngoba uzele indodana nje. Kusho ukuthi noma umyeni wakhe esefile, kodwa uzosala umbuka la kuyindodana yakhe. Amen. Lithi izwi kaNkulunkulu kwalokho kwakungasamsebenzeli lo wesifazane. Because inkazimulo yayisho yonke into kuIsrayeli. Amen. uNkulunkulu bathi uzele indodana. Ukungakhathazeki kakhulu. At least ukushiye nendlalifa ngoba efile nje empini. Yes. Nomkhulu wakhe efile. Amen. At least uzele indodana. Amen. Qhubeka ma kwenzakalani? Kepha akaphendulanga, Akazaphendula. akakunakanga. Akazalinakela abakushoyo. Wamqamba umntwana ngokuthi uIkhabodi, ethi inkazimulo isukile kwaIsrayeli ngokuba umphongolo kaNkulunkulu uthathiwe nangenxa kayisezala wakhe nomyeni wakhe. Inkazimulo isukile kwaIsrayeli ngokuba umphongolo kaNkulunkulu uthathiwe. Lo wesifazane wamzala umntwana. Yes. Thizwe kaNkulunkulu bathi bemduduza akaphendulanga. Amen. Kodwa iyodwa into athi noma esezofa wakwazi ukuyenza. Amen. Ukwetha umntana wakhe Amen. ngokuthi uIkhabod, Amen. ngokuba inkazimulo kaNkulunkulu isukile kwaIsrayeli. Amen. Akamethanga ukuthi uyintandane ngoba efelo yize Amen. nomkhulu wakhe. Amen. Kodwa into ametha ngayo ukuthi Ikhabod, Amen. for the glory of the Lord has departed from Israel. Amen. Yasuka inkazimulo kaNkulunkulu. Kuyavama ukukhalwa. Hey Jesus. Amen. Kuyavama i-distraction Amen. mayukasuka inkazimulo. Amen. At least mayisekhona Amen. noma yini engalahleka isifayile. Amen. Ngoba kunethuba lokuthi phela ngithi manje zonke izinto ezinevela kuNkulunkulu. Amen. So usengenzeka lento iphinde attractive uphinde uyithole. Amen. Kodwa makusuka yona inkazimulo uzomemeza ukuthi bani asabele kuphi. Hey Jesus. Kwafa umuntu oseva uNkulunkulu for 40 years ma. Amen. Ehlelo Israel. Kunjalo Jesu. Yazi wayelungile ehlele esihlalweni sakhe. Befika noma engasaboni athi ubani lwamphumputhi. Athi owuwe yini kwenye ndodana athi ayicabanga ukuganwa. Athi qaphelana owesifazane osaba uNkulunkulu inani lakhe lingaphezulu kwamarubi. Amen. A-advise la advise khona. Amen. Bafike bezothandaza oHana ethempelini ma. Amen. Athi uNkulunkulu akwenzele Yes. lokho kufisa. Amen. Nangempela abahlalo Samuel eziswini zoHana. Amen. Noma ngabe bengasaboni. Kodwa into yambulala akona ungaboni kwabulawa inkazimulo. Kunjalo Jesu. Ngavuma. Inkazimulo kaNkulunkulu ihlale ebungcweleni. Amen. Ngavuma ulahlekelwa ubungcwele. Amen. Ngoba ibona ukwazi ukusustaina inkazimulo kaNkulunkulu empilweni. Amen. Amen. Wafa uEli, Kunjalo. wafa his sons. Yes. Kwafa 30,000 yamasosha kaIsrael. Amen. Kwafa umalokazana kaEli, Amen. kwasala uIkhabod. Amen. Noma ngabe uIsrael wayethanda ukusala khohlwa ukuthi kwenzakaleni, Amen. but uIkhabod waphila. Yes. Bahlezi bemkhumbula bethi hayi yazi lona wathi kwathi kufa umkhulu wakhe uhamba umphongolo kwazalwa yena. Kunjalo. Noma esekhule ebuza ukuthi kwakuthiwa ngu-Ikhabod kwenzenjani, kuthiwa hey kwahamba inkazimulo kwasala yena. Amen. Ukungafuni inkazimulo kaNkulunkulu isuke ebese kusala uIkhabod, ngoba uyasala uIkhabod noma usukhohliwe ukuthi wenzani kwasuka inkazimulo, Yes. kodwa uIkhabod uyohleze ekukhumbuza Amen. ukuthi those are scars. Yes. Those are things oyakuze ukwazi ukurecover kuzo. Amen. Abanye abanenhlahla akuzalwanga iCupboard bakwazi ukukhohlwa baqhubeke nempilo. Kunjalo. Kodwa umndeni kaEli wazalwa iCupboard. Yes. Noma bethanda ukukhohlwa kodwa wawuhlezi iCupboard umkhumbuza Yes. ukuthi kwaye kwenzeka umphongolo Amen. kaNkulunkulu wahamba. Amen. Kunama-scars namhlanje esinawo nathi Amen. ahleze sikhumbuza ukuthi yake yasuka inkazimulo Amen. kaNkulunkulu. Amen. Noma ngabe siyathanda ukwasusa wasuseke. Amen. Singavumi. Sesizwe lelizwi. Amen. Silahlekelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Amen. Ilawo mazwi namhlanje engifisa ukuthi kube yilowo nalowo athathe isinqumo sakhe. Yes. Ukuthi ma angeke ngivume inkazimulo isuke. Amen. I rather stand. Amen. Ma kumele kufike la ngifa khona, ngiyofa. Kodwa uNkulunkulu akusuki. Amen. Amen. Akusuki kuNkulunkulu, akusuka kuNkulunkulu. Ungavumi ukusuka kuNkulunkulu. Amen. Namathela, Amen. namathela.